ngiyakutshela kona Nkabi yami. Yabona nkathi ngibize umthandeni. Wangifonela ngisestudio uthi mfokwantulo. Awusondele ngapha senza. Ayilento le. Hayi. Ngitshela la bafana. Yabona ngalolo la. Uphathise man. Isigqoko nje. Akusaphathise la. Yini ngathi uphathise nje lo? Hayi, uyangiphathisa lo. Hayi, yi ex yakho fresh. Yona ngqo. Hey, bamba mhlongo ngangidedele leke. Nje ngqo. Yabo siyadla labafana abancane. Yazi yona ngapha. Phathe kanjani pho? Hayi namanga, hayi namanga. Siyadla no cheese boy. Lapho labafana abancane umdala ngawo. Hayi lutho umsangano lo muntu ngisakhona mina. Hayi Hamba. Hayi ngisakhona. Yani mina niyathandana, Nenkinga. Yini phathise nenkinga nihlangana phela nalokho? ayikho into engizokhuluma nawe wena ex, ngisakhuluma nale gorilla lakho. Lalela wena mfethu. Lengane bathakatha kube yezwa. Baloya. Yabona ngilokungahlukana nayo sengiphumelele manje. Ngiyabona umthandeni icoka melisha mfethu umngani wami yazi. Ngiyacula mfethu ngidumile bangazi ngidumile zonke indawo. Babiza ithuthash umapethu intombi zasendaba yakhe. Wena usathakatha namanje logogo wakho lo. Manje yini okhuluma ngayo zelani ndenza ngempela? Hayi ngobani mfethu nginomona nomuntu wakho mfethu. Bengifuna ukutshela nje ukuthi ngihappy la ngikhona. Angithi ngithola? Hey, nani isimani hambe inkomo manje mfethu yazi. Eksakhe nama 3 uthunya sicefe yazi. I know webafo omancane mfethu. Bengifuna ukutshela nokuthi futhi ugogo wakho lo bejwala ukufika ebusuku ekhaya akasafiki sengaphumula. Mfethu akakafiki ku Kukanjani? ugogo lona uyaloya wazini? Hawu Jesu. Uyaloya. Ya bengifuna ukukulaya. Bengifuna ukulaya selihambile ke igorilla lakho. Uzizwa unjani? Yolo phosi. Wena phathise uyinja wena uyinja yini inkinga yakho? Hawu mhlongo yini boya phela asaloya ugogo wena uyadala. Hayi man. Once a lawyer, always a lawyer.